Sazoba nemali. Uzandla lo mafoni. Yethani Now they see me and stand up, throw their hands up when you see that, how you feel? Yeah, so I never always do. Hayi bo, ayikho loo nto ngoba ayike sasaphephile ngala ngasekhaya mekunjani suthi umuntu sekumele ahleze ehlele endlini ukuthi mina ngineplan ngisiphethe khuluma silalela abasitshele bona labo abangifundi usophepha ushona ukuthi ubambe kwezinto right uzophepha kubona kodwa emphakathini uzobe isilwane emaphoyiseni uzobe i-110 ngagitshula ufinishe ukufa sona uthini bokwakho singathola indlela yokubashepha mse sibafundisa ngaphakathi kanjani mfethu asambeni ngizobona Khuluma ngilalela. Sicela ungena kwithimu yakho. Njengoba utotosa kanje wena ufuna ukungena ethimini yami. Yenza noma yini ukuthi ufuna ukungena ethimini yakho. Ukubamba ikunzi ukuze ugubhele ithuna nje mfethu. Hayi avele kufiwe mfethu. Hayi angazi ke mfethu. I've been chasing night by my own dreams. Money be the only thing that I need. Sinaba labantu abangasiza ukuthi sithole abantu ababamba inkunzi. Uma ucabanga nje uzosebenza le plan yakho khulileke uzobona. Njani bafethu wani isibizele lapha? Hayibo usezolwani lolo. Sineplan la. Sifuna ukubamba zonke legila mkhube ibamba inkunzi la ngasekhaya. Anisho niyabazi vele sibahlala lapha. Hayi, ngicela ngibamba. Ngiyasiza ngibathola mali kodwa buyila iplan. Sibatholo bani? Hayi ngathi ukuthi uphathe ikhaya. Cha, lo muntu ushaya ngophethe spam. Kanti sona ngisiphethe spam ngoba bamba kanje. So guys, are you in or out? I'm in. Yazini. After session. She also got that feeling that can make a man's heart start beating. She also got those high heels. Oh, jeez, I got Tweezy. Mangwa chela.